Dumane dumekela sezizweni ihlahla somdlebe nontela mziva bejembeje mpazane empahla inhliziyo zamadoda ebomvu nabasethethe nabasenyumba nemkhonto okwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba zathi umndeni ngalo nyanja ngaphethe nje ungathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha siqugula mdala ohlele emoshaka chiya mtolo magangathi ngavuleka indlela nginibingelele phesheya kwezilwandle nginibingelele la eSouth Africa nginibingelele kwaseZimbabwe eSwazini kwaMozambique nginibingelele kwe-S Island yonke indawo Botswana ngiyalidumelisa kawufela kalibitso lantate Shaka ensenza ngakhona kadingane lalela uma ungifuna if you want to book an appointment please don't hesitate to call the number in Johannesburg 066 hayi ngazwa kwethu ngiyathemba nasibona lapha nevideo ke inkonzimala umuntu mazi ukuthi ke insizwe engathi sinesilwane engathi ithwele lapha insizwe igoso 1234 lengamcapula ngoba eshisa bangabe lapha ukuthi usezoba or you can WhatsApp the number 071 okwakuphawula ngalolu daba kodwa ngethemba abantu abaningi bazibonela ukuthi nje sizitholele isilwane lapha engazi ukuthi igama laso yasenje izishuthela hayi ngoba nazo mhlambe uma kufanele I know ukuthi abantu abaku WhatsApp abaku TikTok abantu abasindisiwe abantu abangasindisiwe uyadlalela phana inkomo ke yenza ngamasibomo yakhudumazamsana because I don't just do it iphumile ke lapha yenza isihloko ngokugeza amehla ngenzeni lapha isenze siqaqise nokuthi ke ngiyenza abantu bangaphuthuma lapha kuma digital platforms bazwele ingoma uma ngilele ebusuku ngifuna ukuthi mangizokhuluma nabantu phansi enkandla kufanele ngibasize emahlathonyambo limit dala wayihlola lapha niyodo lahlekelwe zimali single track lo muntu kudala wayithandaza usethandaze ivoice isize ishile lo muntu kudala wayehamba indawo ezikude akakholelwe emthini waseSouth Africa ukholelwe ekutheni ngahambayo ngaphandle kwamazwe akulungi lutho. Come I tell you something, two things that you need to do. One, kufanele kuqala uyogeza ingane ezachitheka kuwe noma wayikhipha, ezinye zachitheka ungekho aware, ezinye zachitheka you were aware, ezinye you aborted them wazikhipha. Kufanele leyo nto uyinake kakhulu. Number 2, umuntu wesilisa onobukayo wanika umuntu wesifazane imali ukuthi ayoyenza i-abortion kanti awurealizanga ukuthi that was a very big mistake. Leyo nto inzima ibuhlungu kakhulu. Kunomuntu wakutshela ukuthi ngichithekele isisu wagcina ngokuvuma ukuthi okay but I understand ukuthi lento inzima kuphi. Let me explain today. Sizoqala la kumuntu wesifazane. Ukuchithekela isisu noma ukufelwa noma ukushiywa ingane emhlabeni kubuhlungu futhi kusuke kumthwalo onzima kakhulu loyo ofuna ususe phezulu kwakho. Okokuqala mawuhamba uyohlola, it is not easy. Bambalwa abantu abakwazi ukuyipick up leyo nto noma beyipick up abanye basuke benza lento okuthiwa guesswork. Leyo nto 1 iyalivala idlozi lakho wazalwa nalo uyitshela ukuthi wathakathwa kanti kunento kufanele ungabe uyayisusa kuwe. Ivala imali umuntu othanda ama meetings kunama deal othanda ukwenza uthola ukuthi uyawenza ama deal but mase kufanele izinto zenzeke lutho. Uma umashonisa uyababoleka abantu imali bayafika impela kodwa mase kufanele babuyisa imali yakho kuba nzima. Uma uku relationship leyo ndoda ikuthanda impela kodwa makufanele kwenzela into ezinhle noma mayisukile eduze kwakho leyo ndoda iyakhohlwa wena uyifakele uyibangele isicefa. Uma umuntu wesifazane uhleli nendoda uyithola icefezela uyitshela ukuthi imimoya kanti akuyona imoya, leyo moya idinga ukususwa. Uma umuntu wesifazane uyithola ungafuni ukuhlala nabantu, uyithola ungathi ungahlala wedwa ngoba lengane isuke ihamba nawe. Leyo nto iyinkinga ke ngoba iyisichitho ngisho noma ulele naye umuntu wakho uthola imizwa iyaphela ngoba vele kusuke lengane ifuna ukugezwa kahle. Ngizochaza ukuthi siyigeza kanjani ke lengane kodwa noma ngeke ngize ngichaze konke ngoba vele iyasidinga isandla senyanga, iyasidinga isandla somthandazo. Umuntu wena othi mawazalwa wonke umuntu wazalwa efumbethe, kunento wazalwa nayo uyiphethe. 1, uphatha inhlanhla la locikicane usuke uphethe inhlanhla yemali. Number 2, lo
usuke uphathe isiphiwo sasekhaya kuma wakho, ingabe babethandaze, ingabe babekhuleka, ingabe babenzani, lento isuke ila la kusuke kuyisiphiwo. It's either esemfundo, knowledge is power, basho kanjalo bathi knowledge is power. La usuke uphethe amandla sisuke sikhuluma ngento yokuthi mawenze umuntu kanje usebenze, amandla suke kuwena. Lo usuke uphethe ukuhlakanipha, mazi nje zonke zivalelene la zibuthena. But uma kuke kwaba nemistake yentombazane ekhipha isisu noma wena wasikhipha isisu, it automatically deletes everything, yonke lento iyadilitheka. Kunomuntu othi abanye abantwana kanti kwenzakalani mina njalo okwama kuyiphambili. Inkinga ukuthi maybe you are aware ngesiso sachitheka noma you are not aware. Umuntu wesilisa onentombazane yakhipha isisu sakhe ebusuku uthi mawulele kunale nyoka, it's either iphupha ikrosa noma kunalamanzi owaphupha engcolile, noma uphupha usetoilet uzwe umsindo wetoilet, noma mawuke waphupha imvula uzwe umsindo wemvula, noma the lightning uyizwe, kusuke kuwulaka lwesidala lalomntwana osuke efuna ukwenzela something. One day maybe I will have to come back ne-content noma nginichazele ngamaphupho, but angiyenzi content without being guided by the spiritual, the ancestors. Kumele ngitshele ebusuku ngilele bese ngivuka ekuseni ngininikeze the content. But namhlanje I need to help lo muntu owubhuti oseloboli lokuqala wahamba umfazi, useku-relationship umfazi futhi namanje kanti uyahamba, uvusa umuzwa wakhe ungena ey'kweletini, unezitha ziyahupha kakhulu, njalo kunaleli jele elilandela abantu bakini, bayaphela abantu bakini ekhaya ngendlela engaqondakali. Lento ke nansi kufanele siyenze mawuzogeza umntwana, ngoba kwenze ukuthi wathi before uzalwe kunomntwana uma wakho waphuphuma kuyena, umama kamenzelanga lutho, akenzelanga lutho. Yes, izinto zizolunga but zizohamba zihambe ziphele zonke. Nansi into kufanele uyenze, kumele uye kumthandazi. Mawufika kumthandazi uyikhiphe imali yokuhlola, mawuqeda kuhlola umthandazi hlola qede. Into yokuqala, uma lo mntwana kwakuwo wakho simqamba igama, whereby makuthi umntwana washona ngo-2010, which means right now lo mntwana una 14 years. Sithola impahla zomntwana una 14 years. Masithola lezi impahla sibheka kuqala ukuthi singamqamba igama sithi ubani. Masimqamba simani nje simqambe, kunendlela esenza ngayo. Okokuqala into esiyenzayo, kukhona izihlahla noma imithi okumele siyisebenzise la kuwe. Masiqeda kuyisebenzisa bese senza lezi ibani, siqamba umntwana igama, bese siyakuhlambulula, bese uyaqhubeka ungena enkambeni noma emthini yakho ojwayele ukuyisebenzisa. But for more information you need to contact me, sihlale phansi, ngoba into ebaluleke kuqala kakhulu umuntu uma uyohlola kuyena ethi wadlulela umntwana, he or she needs to prove it. Angayenzi guesswork, uthola usuwenza lezo zinto kanti ayikaze yenzeka. Ngithe kuwena, you won't see this video up unless this thing needs to be done to you, or it did happen to you, you are not aware, or you are aware. The only person that will help you, it is me, because angimsiza umuntu ongangiphuphanga, angimsiza umuntu ovele nje i-video angayibona. You need to see my video first, and that message needs to come to you. When izinto zakho sezizolunga, inkinga yi-pride. Wena kade wawubona ama-video but you don't even pick up your phone when the appointment. Pick up your phone and place uyenze i-appointment, and yeka lento ukuthi mawufona uthi ngifuna umkhulu uthi ngizothola yena, for you won't get me. You will get abasebenzi bami, abasizi bami abazokusiza ukuthi uzofika kumina bakwenzele i-appointment, bakucheckele ne-date availability. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. I-TikTok yami it's Dr. Kehlelezi onabo ayabo 4, or uthi DRK 503. I-Facebook page yami Nyanga Yodumo Mzo. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. My YouTube it's Dr. Kehlelezi. Thank you so much.